Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to Amavenzo TV. It's the Betway Premiership. London Pirates 2, Chipa 0. I'm joined by Junior Matondo. Show Steve Grant. Imnandi. Salmulan Makosi. Njebe. Uyayimosha. Uyayimosha ngani ngokuthi ubulisa amakhosi. Abulisa amakhosi that man. Endaweni wrong. Yeah. La kusesigodini. It's not the place. Hayi. Uyazwa? Steve. Akekho phethe itswayi bafethu ngibolekeni itswayi. Ngihle nabathakathi la. Awabona umthakathi mfethu uyaboshela ubuthakathi. Uqala ngePirate nqa. Mele bawubhadala ubuthakathi. Ngishoda ngetswayi bafethu. Baba inemalini la? Baba inemalini 86,000 le mali abayithola kwiCAF bayisa le mali bayibuyisela. Yonke. Ubloyi. Ngaqala uzukumthakathi ukuthi uboshela ubuthakathi. Hayi leza sidali kana. Mfethu kanjani? So ichipa mfethu abona nje yenze kahle uthi idliwe. Yeah. Ngeke udla umthakathi. Uzothi ungadla umthakathi wena? Akadle umthakathi. Wena ungakudla ukudla komthakathi. Mayikuphakela umthakathi ungadla wena. Hayi buta ngeke. Bese ichipa ufuna idle Pirates. Ichipa ufuna idle Pirates. Ichipa azazi into kumele izinto. Yeah. Izinto eziright mfethu. Ngeke udle Pirates i-team yomthakathi. Yeah. So mfethu igame beyibanda yabona. Because iPirate yobe attacker kakhulu attacker. Yeah. Because vele idla neChip la number 16. Yeah, number So udla yabona ukudla iChippa kanje. Yeah. Nge-2-0 which means i-standard sakho uphansi. It's dropped. Thina sesibashaya 4 bazothi hayi beniphaphela baphansi. Bazokhuluma bonjebe. Badle i-college nge-1-0 thina sefese sayishaya 4. Yes. Bathi hayi beniphaphela ingane kanjani. Mfethu. Thina senza ama-corrections mabenze thina senza ama-corrections ukuthi kwenziwa so hayi kanje. Niyababonisa. Sababonisa. Yeah, so igame yabo bayidlalile. Abona nje iplayer ngilibona ngathi liphethe iPirate uCM. Abona uCM lo mjida lo yani iskhiya lo mjida. Yeah. Kuthi abaningi ngeke balibone. Yeah. Mujera mfethu ahlale phansi badla uMaswanga. Lo mjida into ayenzayo. Ubani? Mujera. Mutshera. Nimtanjera. Lo muntu omdlela lo. Ngicabanga umtshela wasestage. Manje so lo mjida akudlala Maswanga lo mjida mfethu akayiningi next Pirate. Yeah. Just bambona lokhu yaphithizela nje ukuphithizela into ayenzayo. Angiyiboni mfethu into akayiphethe lo mjida lo ya. Uyahlenyuka. So lo mjida lo ngahlula uMaswanga hayi. Maswanga ayoguduna lo mjida lo ya. Yeah. Uyangithola? Ngiyakuthola. Ento ukhona mos uKabelo Dlamini umnandi. Lo mjida umnandi mfethu. Ujust lo mjida obufike necoach ake sizothini. Ijazi kacoach sizothina ayikho into esizoyisho. But iPirate mayingazalele ibhola edlalayo kithi ngizoyishaya kabuhlungu. Ngishaya kabuhlungu. Lebhola abadlalayo le. Wazi bokuthiwa singawususa uJanuary usubekile ngapha. Yeah. Sibonane nabo ngoFebruary. Yeah. Ngimanje basesenoJanuary. Yeah. Eish. Bofuna bedlala so manje. Labantu abekho mfethu. Pirates ayikho na. Hayi komjida. Nama ngiyiboni ka. uMiguel asa defender kanje. Ukhona uSpeed and ngithanda babuyise neplayer lethi striker sethu Ndanga. Yeah. Siphasa uNdanga uyaqedelela. Abona uNdanga ayiwile. Ngijabule kabi. Ngathi abona uye omunye bamhambisa bebothi uyasiqeda lo uNyawuza mkhumbula la. Striker sethu. Hey notukenza mama iziko uNdanga. Mfethu sidla ngabo. Dabi. Abona Steve mfethu ane. Igame yethu besidlala Sunday. Sure. Asikhuluma ngeBlack Label ne? Yeah. Sikhuluma ngeAfrica. CAF Confed. Mfethu noma kanjani. Not Black Label Cup. Abona igoli okora awing. Yeah. They right noma udliwa 3-1 or 2-1 but mawukolinde. Yeah. Yile game izokubuyisa mawususekhaya izokubuyisa egamini. Yeah, izokubuyisa. Silanda 3 point lapha ya. Sure. Siyaleko. Yazi uConfed badlala malini umuntu owina iConfed? Mali 36 million.
yeah umbokazi makuthiwa done deal Yeah, 50 something. 52 or 51 Yo, almost double. my ayikho into bayenzayo ku CAF. It's almost double othola ngombokazi kuphela. Exactly ngumuntu oyi-1 Leyo nto I uye ophethe record la umuntu odurayo highest ever ne? And for local player. lalela Steve Yeah. Steve lalela yazi la team laba esayina umbokazi nawe noma ungadlula kanje ukuthi udlala ibhola bekakusayina Chicago. ngiyakutshela noma ubani bamsayina kula team Bathatha kuphela. leyo bathi woza udlala ibhola ngene grounding so mina ngangijabulele lo nto leyo mfethu lo nto ngijabulele ichipa mfethu idlala igame emnandi and then Saturday makhosi asambeni sene ephulukwane soqeda ngalabo abantu nazi sihamba ngendiza asambi ngetrain thina masodlala bafethu Uya ngendiza ephulukwane? ngendiza isijwayele ukuhamba ngendiza mos ama player azobe khathele sahamba sabuya bona bashama kanjani bayakhona ichizi ephulukwane ngendiza abafana ngamabhasi. Sawubona madoda. ngicela ngibhekiswe Siva. Thank you, Junior. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?